Anginibingelele ngihleli khona futhi la emlambo omunye esigodlweni esikhulu ngithi sanibonani nonke siyabonga nenisithumelela kona ama comments ngezingxoxo hlasinika zona ngoba inhloso yethu ukuthi sifunde sifundisane. Uyazi khona into esiyenzeke kakhulu emandulo eyenzeka kahle kamnandi kabi ikakhulukazi ukuthwaseni. Wawufika uthwase uqede uphothule bese uyosebenza. Sebenze futhi. Sekuzothi mawususebenza selizofika ithongo kuwena. Selikuthumela selikubonisa omunye umuzi. Hamba uye kulowo amakhosi. Lingakutshela ukuthi yonzana. Sewuzophuma ke manje sewuya kalo makhosi. Lo makhosi kukabili idla bakutshelile ukuthi afike enzeni noma ufike umtshela uthi enzeni noma batshele yena esekulindile. Okwangenzeki ke yilo sokwenzeka namhlanje. Ukuya kwakho kuyena kwakungachaza ukuthi la uthwase khona awuthwasiswanga kahle. Kodwa usuya lapha kukhona oyokukhuphula ngoba uyena kuphela bambona abadala ephethe leyo mpande. Namhlanje kosekwenzeka ke usuthola ukuthi namhlanje uma ithwasa liphupha omunye umakhosi seliyahamba ke kwenzeka izinto ezimbili eziyingozi. Eyokuqala selithi hayi wadlala ngami ubani imanxa bengithuma kumuntu ke manje mayibabo. Okwesibili naye ugobela loyo athi hayi udlale ngawe woza ngikuthwasiseke manje. Yilento ke abantu benkosi kwakuthiwa ukukhuphuka nokukhushulwa kwethungu kwedlozi. Iyona phela lento esiyasilahlekela kwakuthiwa ukukhuphula abaluzi. Wawusebenza iminyaka 12, 13, 20 years. Bese likuthuma ukuthi hamba uye kwabanye usiyokhuphula abaluzi. Hayi lento vele uyigibelele uyeSwazini. Uye kumfana omncane lapha elokushini. Athi yokukhuphulela abaluzi. Mayibabo. Inkinga enkulu esinayo namhlanje abantu benkosi. Ake sifunde umlando walento esikuyona nokuthi kwakwenziwa njani yenzeka kanjani ukuze ikwazi ukuthi ibe nesigqi emphakathini yamukeleke njenganento ephilayo. Njengoba ngihleli la ithani ngimchazele ngami. Ngathi uma sengishayeka ithongo linguwola ngakuthunyelwa ensizweni ethile yakwaButhelezi eyayise Deep Kloof uNtsimbi Buthelezi. UNtsimbi ngathi mangifika kuyena okangengelele wathi khabazela akukho lutho engizolwenzela nokodwa kuthiwa ngikugeze khona kuzoqhama ukuthi uthunywaphi kwabanjani. Ngadila nalensizwa for 2 years ingangithwasisi. Kwathi emva kwalokho kwazikhanyela mina ngayitshela mina ukuthi hayibo ngibone kanje wathi hawu mntaka Mkhizi uyofikela ubani kodwa enyembani. Kwazenzakalela ngangena emotweni ngaze ngayongena. Engathi mangingena khona kwafike kwenziwa okwenziwayo. Ngathatha iviki kwathiwa buyele ekhaya ke manje. Bangiphinisela futhi kuyena uButhelezi uNtsimbi. Kwathiwa ufuna ngiqeqeshe ke manje kwezamaphupha aqeqeshe entweni ukuthi nokuthi. Lahlekisa khona ngithe sengiqalile iminyaka emibili ukusebenza. Bafika bathi sekufanele ke manje ke uthathwe uyofundiswa impande ehlathini khona enyembani. Ngathi mangingene ngifike ehlathi angisafundiswa ubaba uMkoka lo ngithwasisile. Sengifundiswa omunye ubaba umahlohlomelo sengifaka ehlathini. Angishongo lapho ukuthi hayi kusho ukuthi uMkoka uhlulekile, hayi uNtsimbi uhlulekile, akashongo uNtsimbi ukuthi akashongo futhi uMkoka ukuthi umahlohlomelo ukuthi uMkoka uhlulekile. Cha, ngoba ngithwasiswa amakhehla azi kahle kamhlobo ukuthi yini ukuthwasa. Namhlanje sesilahlekile sedukile. Angazi mangaka amathwasa sethwase ka7 ka9 ka10.
athi noma ethwasile umuntu akazi ukuthi uthwaseleni. Ngakho ke bantu benkosi nayo into ofuna siyazi uthwasa kube kanye uthi mawuthwasa usuyahamba ekhaya ngaleyo mpande onikwe iyona hamba ulindeke manje ulandelela amaphupho ulandelele bathini sebenza makusebenzeka ngaleyo ndlela okusebenzeka ngayo ngenkathi usuthwasile ungalingi ulande into elingayishongo ithongo igaxe esigodlweni noma endumbeni uyazi kunomunye umama wayesebenza ngisasebenza emsakazweni esebenza kodwa wena ukekhala ukuthi hey Mkhize ngifuna into yokukhuphula umsebenzi ikhona into ayilanda bowagcina seshone sephambene ikhanda ake sihlukaneni nalezi zinto zokukhuphula imisebenzi ake sihlukaneni nalezi zinto zokuthi nanga umntwana ulethiwe kuwena wena usuthi hayi akakuthwasisanga kahle usibanibani bheka ukuthi ulethelweni kuwena kunengane ethwasela imlambo omuntu ezavezela ukuthi aziye kubani manje engathi mangithi aziye kuyena wafike lo amakhosi loana wafika wathi hayi umkhiza kanikanga inkambe ezukuthi kanti kwakufanele yena azenze lokho kulethwe kuyena uthanga benzela ziphuphile namhlanje lihle iqiniso ngakho ke konke engikushoyo bantu benkosi yiqiniso elimi ake sibuke emuva ake siyekeni ukwenza izinto ezingekho akukho umuntu yokuphuphulela abalozi lingashonga ithongo ingakho bengekho namhlanje angikhuluma ngalabo balozi umuntu aqashe ngekhethi chi umnye afaka impempe la umnye abheke la kuflated ayikho leyo nto abalozi ungena nje ubingelelo yibona sibekwe nje mawubazi bakubingelele ungashongo lutho bakutshele yonke into ungabuzanga lutho ungashongo lutho kube kuphela abeqiniso ingakho ke nje namhlanje ubona ngathi asinabo nakho ke ngiqonda ukusho manje kithina kinina abantu abanisebancane enithwasayo ake niyeke into ezinhlanu ngikhuluma nani manje nenithwasayo ake niyeke ukuthi nithwase maqedane manithulwa bese nithi kudlalwe ngawe la kade uthwase khona okwesibili ake nihlukane nokujaha abantu abami akujahwa kulomsebenzi take it easy okwesithathu wemntanami awazi lutho no nothing yithongo lakhe lizokwazisa musa futhi ukujaha ukuthi hayi mina ngizokwenza umthandazo hayi ngizoba isangoma okwesine ake ubheke lokho onikwa kona ukhulume nabakini ilona ithongo lakhe lokutshela ukuthi udlala ngawo ugobela awuyotshelwa abantu awuyotshelwa umunye ugobela liyayikhulumela ithongo okwesihlanu zibuze ukuthi lolu bizo lwani luqondile yini le ewumbiko ofanele uhambe emhlabeni ushile yini le ofanele uhambe emhlabeni uyishile eyokhonjwa njenganamathanga leli thanga mhlambe lino 100 years wena obuzulaphi bese ngiza kubelaphi bafowethu nodadewethu ake sihlukaneni nokuthi uma ingane ifika kuwena wathwasa woza ngikuthwasise okungcono wothi phindela lapho afika kusize ngokuthi nokuthi noma wothi cha nakha ngakudlisa ngakhona yithi ngikuningi musumthwasisa okwesibili okwesithathu musugxeka lo wamthwasisa ngoba nawazi okwesithathu ake we professional be professional melaphi awuzihloniphe nethongo lakho nesigodlo sakho nendumba yakho okwesine kwawena gobela ake uhlanzeke ube clean umlapha kanjani umuntu ungcolile kwawena ngisho kanjani kuwena uyanuka kwa mina nginuka singafakile perfume sobabili okwesihlanu nokugcina nakho ake sizameni lezi ngane ukuzifundisa nathi sifundisaneni ngeke siye ndawo ngenzondo hatred ngeke siye ndawo ukuthi mina funda komunye ilokho engikushumayelayo